that makes you happy. Intezo. Ngibingelela kakhulu ngani zakwethu ngibingelela ongizwe umlando kaMchunu. Ngani zakwethu ngicela nje uqala nje ngibonga kakhulu isupport eninginikeza yona wonke ama platform engikuwona ngikhona njengomuntu oyi-cultural activist ngikhona njengomuntu onembono ngezokuphathwa kwezwe laseNingizimu Afrika ngiphinde ngibe khona futhi emabhincini la ngizizwe khona njengomongameli wawo amabhinci onke phelele akekho phakathi kwethu nje khona nomlando odlulo wami osakazayo nongasakaza o-actayo onga-acti oxoshwe esontweni abuyela se-acta hayi yonke leyo nto leyo akuyayifanela nje imini inkunzi ungizwe umlando wakwaMchunu onga-acti okhuluma into okuyiyona yona futhi othandwa abantu baseNingizimu Afrika othandwa abantu bakwaZulu Natal othandwa ngamabhinca othandwa ngamaZulu futhi siyimele lento yethu akekho ongaboni ukuthi sibhekene nemqansa ongakanani ezweni nokana akekho ongaboni ukuthi umnotho ushona phansi ngiphinde ngithi ke ngani zakwethu engizokukhuluma namhlanje kufishane nje ke ukubonga